sinto singemvala umnyango singalisilande lolo babe wonke. Bantu, Fani bona ubhekile la? ya? Ya? Uzakala mkhulu. Oh. Mangapi? Mana. Ya baba, Ifan. Baba kwenza bana lesikhaphi Dala phansi. Oh, mangapi? Okay. Yambona ubhuti wami? Yambona ubhekile? akabhekanga awumazi ubelile nahlala into yenzayo vele le. Chaza mkhulu. Ngizochaza. Awungekeleli phela ngizochaza ngilaleleni. Chaza. Abafisa ngizochaza. Ngizochaza. Yebo, ngizochaza. Khamisa chaza. Chaza lo. Hayi people get the gift. Wena ngafunanga nje, ngiyeka chaza Bafisa. Ngizonichazela bafisa. Bafisa yazi kanjani bafisa. Ngithi ngizonisiza bafisa yabo. Ngizonisiza ngempela bafisa. Ngiyabona ngithathe kancane, serious. Ngikho ngitshela ukuthi iqiniso. Uchaze baba, chaza phela. Unje benza abangani bakhe bafisa. Ngibona babulela la kimi bafisa. Yini? Untshena lokho bafisa. Serious, hayi kahle. Ngempela bafisa ngempela. Unje benza abangani bakhe. Ukwazi kanjani wena lokho? Futhi bese nje kuhamba naye nami la ngiyembona. Bana nozeyikhona lento eshoyile mfana lo. Nawe lo mbuzo emningi. Phuma wena. Nazi, Ya. ngicela uze ngapha nje. Okay. Ya, ngizela. Ngicela uze lana sike hlaleni phansi sikhulume bandla bobhuti bami. Khulumani. Tu. Axola. Ngithini? Aningitshele ngahle senihlangene nonke ke manje sihlangene nje siyifamily la. Nabo asenayo ma asenayo baba. Aningitshele ngahle. Le ndaba kaJebezi nayikholwa nini? Nale ndaba yalomfana ukuthi ngempela uyazi ukuthi uJebezi wabulala abazali bethu. Hayi kodwa ngamfanele uJebezi. Hayi ngiyamfawula ukuthi uzenzela into le. Akanza kanjani ebuhlungu kangaka? Abule umphefumulo. Ngenxa yemali yamafa nje. Hayi. Nxa umuntu uvela athule nje kanje sikhuluma serious la ekhaya sina nje Ufuna sikhuluma ngithini? indaba Ufuna la ekhaya. Uyisho something nawe. Something. Yazi nje nasi uyabona manje ke manje naye ngathi uzobona uJebezi wesibili ke lo. Akithi nelo ukuthi bezwe abazali fana ngithini ke mina. Ngibe ngikhuluma ngithini? Hala ningiyekeni nini hey. Awukhulume nobhuti wakho mina ngathi akangizwa la ekhaya ngaphela nakugqoka isiketi. Ukhulume naye. Why lento singayikholwani? Why imdunga ayikholwa into le? Ezothi yaphumela siqhamuka ngemoto phezulu. Sibona kade kudubeka uma nobaba kade usakhile ngene emotweni yama losanele. Uyakhumbula? Abangani bakhe babefuna ndaba. Obvious babethunywa yena. Bafethu, enecabanga into eyodwa. Wena yeke ubusisi. Ucabanga into esicabangayo thina. Hayi. Engathi sengizothi naye egcineni uhlangene nalabafana ngoba usevela athule nje la ekhaya mazi umsebhema intsango yini. Azini nizongidina, nizongivukuza. Bafethu, saqabenswana nobala. Thina into engabe siyayenza iyodwa. Ukuthi sizame ukuthola ukuthi kwenze kanjani and okunye uNjebezi asingamniki le mali. Le mali akuyona yakhe. Akuyona futhi le mali eyethu. Yena ngabe wamukela lokho esimnika wona. Imali yamafa eyesonke. Akuthi akazofuna ukuyithatha yonke. Bese sikutholile ke lokuthi uNjebezi kuzosibuyisela ngani ngoba abazali bethu abasekho. Hayi komuntu uzokhuluma kuphela. Uthi sokwenza njalo ukuthi akadula abazali bethu. Jike sithule. Asayikhuluma indaba kamuntu sengikhuluma nawe umbonile nawe uyadelela. Namazi umsehlala nabafana benza ngunemgaqweni. Niyangixaka la ekhaya. Nina ke indaba ukuthi ubaba noma abafa kanjani. Into eninakile nje kuphela ilifa nje. Hey, angisayingeni ke lento. Khathele futhi. Ngizolala. Ohlala phansi angithola kahle noma engizonitshela kona kuyi-1 kufanele ukwazi ukuthi le motela emnyango ngiyazidayisa ngoba manje ngifuna ukuthi kufanele ngithole le mali mina kufanele ngiyithole ithi mina ngidala la kufanele athole le mali into ezokwenzeka manje le motela emnyango ngiyazidayisa. Hawu, kanti futhi ungivimbela lo. Eyazi leso ngivimbela into serious.
Awubuke lo yazi ngizovele ngihlabe ngehlamvu kulandela uba. Awuhlumna kancane Ifalabazali bezwe. Akaphethe inyanga embili beshonile. Ye wabala amagama kungakhulumi nami kanjalo sezwana. Sinotho utshalani vele Yona sana indaba uzama ukwenzani? Hlala phansi sana. Afika lenzo amanda lenzendaweni kanzani. Njengoba ngimbizile nami zami ngiphatheke kabuhlungu ngale ndaba kaSizwe. Yini senzeni igazi na? Ngizongizwa ukuthi wenzile uJebezi. uSizwe ufuna imali yamafa okuhlungu ufuna yonke bahlabana. Awuyahlanya loyo mama. Akamnika yonke phela. Belwele mntana. Ngathi uhlangene nje emafika nekufa komfundo. Uhlangene impela mama. Hayi. Sazi. Vele kushaye mina bhuqe baqede njengengculazi vele hlanye thina sigule kubhobho sibalazula vula indlela bakubhozo ngela skila vele obala hlala ingoma kuvuma idlozi vele asithukile mqa ngeni kwazi uyagodola uphume stage usinyonyo sazobloma thina saba mase siqela nyaskobo ngiyinono Yona lela osada. Wena wazi ngokufa kwesayima wena. Bangukuthi uyazi uJebezi nami ngiyazi. Awusho manje mgebe ngenenzelani vele. Ngoba uqala nizopha nje ngempela. Bafethu abamenza umbhedela. Umuntu akanaka impilo yakhe, nami ngizona ke yami please. Sipho, kuzeka phela. Bona bolo, azofela nihambe khathale. Hayi kahle kancane wena sibizanga wena. Bolo, la nihambe, yahamba namanje abandahle. Show up. Show kamanje anibolo. Smash face, stinga wena. Bolo, uyena uSizwe lo? Ake relax akhanyo Bolo, khuluma siyaqeda. Asimlinda sondela. Sizwe, hamba kahle. Sizwe. Show masha kahle. M2. Tell uSizwe. Asambe khona soshashana isibuye. Obani labantu abaningi kanjena lapha yana? Hayi.